Azi ngifuna ukuthi ungizwe kahle bhuti wami. Nami bengingazi. But ngithe mase ngiphakathi kulela khaya, ngabona ukuthi labantu basebenzisa ubuthakathi. So there was this time ngizwe ukuthi singiphethe vele. Ngathula ngangamtshela, ngamyeka walala wazobeka vele wayephuzile ilanga la khona. Ngoba mina angisalali, kumele ngimlinde. Kushaye o3 to 4 khana abuya ngomchanyeni. Iqiniso JB ungathi mihlolo, iqiniso. Imihlolo kanjani? Bandiza bonke naye uyakwenza. Iyacabuka namhlanje. Bhuti wami ngicela ubheke lo muntu uyasetshenziswa kwayena self. Naye uJabulani nje akekho umuntu ongahlala 10 days angagezi. Ngamani usale mfethu nami ngangibona indoda ngithi izongiqoqa ngihambe ngiyovusila kubo kodwa manje lokho engikuvusa lapha ya sibulala isigodi salapha. Bayafa abantu. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Zobaphethe Uzizipho bringing umuntu wakhe uJabulani. Let's get into it. Sanibonani, igama lami Uzizipho ngize kule show because of ngikhathele. Like ngikhathele. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, Zobaphethe Uzizipho nomuntu wakhe uJabulani. Right, Jabulani? Right mfethu. Yini ngathi moya wakho uphansi? Uphansi kodwa angijabulile neze. Indaba. Isimo engisona usisi wasuka ekhaya engafanisile wabuye wezegoli ekubeni ngangimtholela igoli. Ngangithi uyofusa umuzi kababa. So into engakujabulisi le. Angijabulisi. Angithi uzele ukulandile ngapha. Ba? Angithi uzele wena la igoli. Cha kodwa angesungilandela ngithi mina ngangimshiye ekhaya ukuthi uzogada umuzi wakithi egadi salokwazi sasekhaya uma. Nihlanganephi nosisi? La igoli. Wahlangana naye la igoli bese wamthumela ekhaya. Emfeni ukuthi ngimlobole ngitsho ukuthi vele usozonakekela ikwethu. Nini nesikhathi singakanani nizwana? 4 years wonke futhi. 4 years nizwana. Umthumele nini ekhaya usisi? Almost sengina 2 years back ngithumele ekhaya kodwa nje 2 years siqedela igoli na. Okay, umuntu onjani usisi? Mawungangitshela. Hayi umuntu oright futhi oyithandayo futhi ogezayo oclean uyanginakekela nje noma ngenza amaphutha uyakwazi ukungibonisa ukuthi hayi thokoza Jabulani la singena kanje siphuma hayi. Oh, okay. And then lana Zizipho umuntu wakho yini ongangitshela ngaye? Ngomuntu wakho yini ongangitshela ngaye ngomuntu wakho? Angazi nokuthi ngiqale phi. Dewe ngakhona because of ngiright ngalo bhuti lo. Abantu engizokutshela yona. Akafuna ukugeza. Lo muntu uyahlala 10 days angagezanga. 2 endlini kuvele izinto nje manginaye kumele qhamuka izinto ongazazi. Last time ngigeza kwanyamalala ivasilabha emanzini. Ngicela ukubuya kubo ngokuthi ngihambile ngabuya ngasho. Kubo kuphi ekhaya? Emakhaya. Emakhaya, okay. Yes. So mina kumele ngibekezelele yonke lento engayi-understand ukuthi kuyenzakalani. Only because of ungilobolile. JP wangithatha la. Wangihambisa le kini. Mina mangifika kini ngixoxele bhuti wami. Lapha ngathi ngangifika ngumakoti ngimusha angazi next. Kumele ngifunde yonke into yenziwayo phakathi kwale lagceke. So njalo ebusuku benginokuphathwa isisu. Mangiphathwa isisu angavumi ukuthi ngiphume endlini. Ngingayi-understand ukuthi why kumele ngize athathe ibhakede ngize ngizikhulule ebhakedeni. So there was this time ngizwe ukuthi singiphethe vele ngathula ngangamtshela ngamyeka walala wazobeka vele wayephuzile ilanga la khona. Mangiphuma ngihlangabezwa ilangabi lomlilo. Kuba ngathi kuba khona into engidonsayo ukuthi nje ngisondele kulomlilo. To tell you ngabheka amagwinya the whole night ebusuku. No mamakhe. Umamakhe lo amshiye ekhaya? Lo mina bekumele ukuthi ngiyomgada ekhaya. Ekhaya. Okay. Yabona njani? Ngicela umbheke. Akalali naye bhuti wami lo muntu it seems like uyasebenza.
Njengoba nami ngangisebenza kubo. Ngibhekana namagwinya ubusuku bonke. Ubheka amagwinya ebusuku, ubhekela bani lamagwinya? Babafika nje nami ngithola ukuthi ngizowadlala ubusuku bonke. Kodwa nje igwinya lakho umama wakho namakalenza liphuma lilihle kabi nawe nje ungalidla. Manje ngimconfronta ngimbuza ukuthi hayibo manje ebusuku umama wakho amagwinya athi hayi indlela esenza ngayo la ekhaya. Zonke izindlu bengizingena ngiziclean. Amagwinya amampela noma into yespoki le okhuluma ngayo kwenzakalani ngoba ngathi angikutholi. Hazi ngifuna ukuthi ungizwe kahle bhuti wami. Nami bengingazi. But ngithe mase ngiphakathi kulela khaya ngabona ukuthi labantu basebenzisa ubuthakathi. Ayikho into engekho lapha. Kunekati, kunengulube, kunezinja. Asikho isilwane ongasicabanga esingekho. Uthini Jabulani ngalento esho usisi? Usisi wadideka nje ngoba phela thina sifuyile. Konke sinakho imbuzi zikhona imbongolo sinazo amakati akhona ekhaya nje usho wadidwa nje ukuthi ubona yonke animal esegcekeni. Akekho umuntu ofuya ingungumbane. Kodwa kubo ifuyiwe phakathi egcekeni. Into yakuthusa ekhaya le noma into bukhulu okwangithusa. Kodwa bengivuka ngibheka amagwinya ebusuku. Kunene bengisachazela ukuthi bengiwaklina wonke ama room kulela jaridi. Uklina ebusuku. Konke kumele kwenzeke ebusuku. Emini kwenzakalani emini? Umama ukhathela akafuni next. Emini abafuna ukline. Emini phela ngithi sengiklinile ebusuku. Iqiniso JB ungathi mihlolo iqiniso. Imihlolo kanjani? Imihlolo kanjani? Umhlolo lo uthi phela wena ungazili ukuzonakekela ikwethu uzobheka ikwethu ukuthi kuhambani ekhaya. Mawunakekela phela obviously uzokubona konke lokho. Uzobheka ekhaya ukuthi umama uright okukithi nje okukithi nje okwakho. Mina ngikhathela ugadana nomama wakho makandiza ngomchanyela ebusuku. Ngoba mina angisalali kumele ngimlinde. Kushaye o3 to 4 khana abuya ngomchanyelo. Kodwa ungazisanga uzubuye. Ngicine sengibona ukuthi ngizobulawa abantu. Ngoba akekho umuntu ongenayo kini. Yini ungayibekanga inkulumo ukuthi into ezokubuyisa egoli ukuthi uma umyandisa. Why ubungangitsheli wena mungilobole ukuthi la engiyakhona ngiyobhekana nani? Tshela nga next. Okay. Mangasazi leso simo leso. Awazi mfowethu yanizwa. Usho njobe sechaza manje bengiletha ema TV nje umama uyandisa. Ayinto engayazi le. Bandisa bonke naye uyakwenza. Uyaqabuka namhlanje. Kodwa wami ngicela ubheke lo muntu uyasetshenziswa kwayena self. Uyasetshenziswa. Yambona unjani? Njengoba ngitshela 10 days iyadlula kagezanga. Wangagezi uthelela amanzi konke insipho kukhona. Protect ngiyawuthinta nje. Awuthinti ngokwanele. Ngicela ubheke mina ubheke yena. Mina fanele ngibekezelele konke lokho. Mina ngisakhona Jabulani. Yini awusakhona ukuthi ujole naye noma awusakhoni? Angisakhoni nje konke yangisafuna ukundiza ngomchanyelo. Nami ngangisengidiza ngisengijwayele. 2 years wonke. So ukhathele? Ngikhathele bhuti wami bese ngimnyama. Nje bese ngibuye la eGolikhane ngithandeka kuba ngathi nami sengiyazama ukuzenza ukuthi konke lokho uyangikushiye ngemuva. Kodwa manje ngiyabona ukuthi mangilele nawe nje. Akasho ukuthi into embuyisa egoli ngoba vele ngamthatha egoli. Igoli phela lamgwinya umuntu. Lamgwinya umuntu. Usafudumele ngegoli. Mina ngisazi noma aqhubeke ngali igoli la kodwa sengikhalile inkomo kababa engakhipha ngithi hayi ngamane zibuye lezo inkomo. Mina ngeke ngibhekane namagwinya ubusuku bonke. Ngibhekile 2 years full kodwa manje sengiright. Sengiright. JB ngamane usale. Hayi. Ngamane usale mfethu nami ngangibona indoda ngithi izongiqoqa ngihambe ngiyovusila kubo kodwa manje lokho engikuvusa lapha ya sibulala isigodi salapha. Bayafa abantu. Mayefa umuntu kule gumbe elingangenwa kulo. Uzowuzwa bakhala lapha yana. Omunye ngathuka ngihlangana naye ngithi hawo. Ngoba ushonile wena. Akakhona ukukhuluma ubambekile. Ukudlala lokho. Ngoba manje bayabaleka ebusuku abanye bazama ukubaleka bafuna ukuphuma. Akukhona ukuphuma. Ungithola umuntu uyarounda la egcekeni uyarounda. So mina mfanele ngihlalele ukuthi ngiphakele ingungumbane yamakati izinja konke noma makhona angilala ebusuku angakabuyi ukuyondiza ngomchanyelo. Naye uJabulani nje akekho umuntu ongahlala 10 days angagezi. Jabulani Wangidumaza ke lokho. uthini ke ngalodaba akhuluma ngalo sisi?
iqiniso Jabulani, khuluma iqiniso. Athi ufuna ukwazi iqiniso. Khuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani? yini lo wangithatha kuyo la eGoli wayongifaka kuyo le kini. Mina ngithi ngiyobheka ikwethu akithi uthi uvusa umuzi kababa ukuthi nje umuzi wakithi ube Ngiyowuvusa kanjani umuzi wakini ugcwele ithunzela? Nami phela uyazi ngiqabuka manje bese ngiletha la eku. Uyazi ayikho lento ayishoyo uyazi. Uyazi bhuti wami. Uyazi. Mara ngathi umuntu ongazi Azake ngichazisele ukuthi ezomsusa. Njebe ngikutshela ukuthi njengoba ngibuyile la eGoli sengino 2 years ngibuye la eGoli ngihlala naye. Ngiyabona ukuthi no lento naye ikuye ngaphakathi. Mase kaqalile futhi lo ngageza kwakhe ulwa uzokubona khona ke izilwane ziqhamuka endlini ongazazi nokuthi siqhamuke phi. Lapho kusuke sekushubile naye sekasebenza. la eGoli. Yebo ubaqedile nje naye. Awuxabani nalo bhuti. JB bazi kahle nje nala siqashe khona ukuthi awuxabani no JB ngoba nje 2 minutes uyagona. Yabona kumnandi. Hayi wazonke. Kumnandi. Wazongibhixa ngobendi Hayi inyanga. ngaze ngikwenze lokho mina sengi right nganele bhuti wami ngicela ukuthi njengoba ngikhuluma nala abantu bangibuka mangishona abazi kahle ukuthi uyu JB nomndeni wami owazi kahle uJB umama Khondiza ngomshanelo ayikhala emayikhala JB uthini ngalo daba akunanto ofuna ukuyisho kusisi. Hayi mina into engayisho kusisi ukuthi njengoba ngimthanda nje sengizolanda. hayi akukho thando la wena wangithatha ukuthi angihambe nami ngiyoba umthakatho omkhulu ngakini Kodwa ungangibekelanga ngani inkulumo. uyakwazi angeke ngibeke into yazi wazi kahle Kwakumele phela usibeke isizathu ukuthi baba cha ngiyahluleka lana la. wathi ngibeke Bese vele nami ngibona ngisheshisele ukuthi nje iyiphi isolution ngiyahluleka mina ukuthi ngenze ukungcola kwakini ngiyahluleka ugada umamakho ukuthi kumele azandize ngomchanyelo ayoganga emzini yabantu azabuye ngiyahluleka ukuphakela ithunzela sengiright Ukhathele ubhuti. bhuti wami nawe ungangithatha mangabe uyangifuna ngoba ngapha sengiright ngiright Hayi kodwa ngabona ukuthi uzo. JB ngiright Ngiright. ngiright Ukuthi le mali ngispenda kusako Southgate kuso ube ngidlala nje. Budlala nje. nayo leyo mali eyipoko mos imali eyipoko mos Amakhavele ngithengela nangimosha imali. Our last boost wami ayikho ikhavele last 3 months ubuthi uyahamba seyiqhumile qho hayibo Ushinele KFC ngiyihlale ngiyithenga akaneliseki lo muntu lo. angafunda lawo ma KFC sengi right ngoba le ethenge ngemali yakini ayifani ngale ngiyithenga ngemali yasekhaya le ngiyithenga ngemali yakini ayizwakali nje ngathi irabha ngikhathele into zakini JB sengi right mfethu Phela bekithi mhlawumbe sengi right sawafuni ngoba phela amagwinya lawo uthi uyawenza njalo ebusuku. uyangibona ngaki ila magwinya sengi right Ngikunika KFC ke la eGoli amagwinya ngishintsha amagwinya. ayifani nale ethengwe ngemali yakini angisayifuni nje empilweni nami nawe angisakufuni hamba bhuti uqhubeke nomama wakho nindize ngemishanelo ngoba phela nami bese ngibalile ukuthi ubambo lwami ngikwazi. Lutho angisubambo lwakho uhambe wrong Manje uthi i-relationship Manje ngisacela kanjena nje njengoba ngibona ngimathambo kanje angisalali kahle. ukungagezi for 10 days ukungagezi Mhlawumbe akasangithandi. ukundiza ngomshanelo ayikho lento leyo uhluphekisa ulobuthakathi bakini obukwenza so why mina ngingabi njengawe Ngisola ukuthi mina mhlawumbe ngidliwa istress secontract ngoba ngisoma contract ama paving yabona. Ngithi mhlawumbe ngidliwa ukuthi mhlawumbe nayo leyo contract uyithole ngayo umama Khondiza ngomshanelo khuluma iqiniso Okay manje masiyeni ku solution silungisa kanjani intaba leni? Wena usamfuna ubhuti. Bhuti uthini? Hayi mina mfethu angaza mhlawumbe usazoke ecabange kahle usisi ukuthi imbangela lokho njengoba esho nje ukuthi amagwinya yakithi umshayelo nani kodwa mhlawumbe naye uzobuye ekhuphule ebuye ekhaya. ngeke ngize ngizikhuphule qhubeka ngempilo yakho sengi right Hayi. ngi right Amnika isikhathi. Umnika isikhathi. no Isikhathi. bhuti wami manosisi mnika usisi wakho uzozwela ngawakho Lo 4 years zonke kusho nje bekade kudlala uMasigcozi. ngizoyibuyisa imali yakini yezipoki vele nje ayikazi ngenzele next Kodwa udlalile ngesikhathi sami umnyaka emngaka u4 years. hayi angeke ngikhona ukubhakana namagwinya ubusuku bonke mina Ngoba ngilobola uthi ngilobola. ngikhathele ukugadana noma wakho abuya ndiza ngomshanelo abulala abantu lapha ngakini
ngikhathele mina Angitshela angisakhona. nisisonke endlini. Uyabazi uwe noma wakhe ningena kulela gumbi nonke. Wena usazi manje. Nibaqamba namagama, nibakhipha amalimi, bangakhoni nokukhuluma. Awusakwazi lokho wena manje. Lo kodwa lo wazongidumaza. Hayi, right. Wangilethi uzonginyunda kanje kumabona kude. Ngi-right. Yo. Akezwa la lo bhuti. I think ngivale mina. I think ngivale. Noma ungakhala JB hamba uzilahlela etrain. It is what it is before it was what it Hayi. was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe and share.